Kwake kwenzeka yini umoya wawukhipha kuphela wangawudonsa? Kwake kwenzeka yini umoya wawudonsa kuphela wangawukhipha? Yabo umoya mawukhipha ukhiphela ukuwudonsa, uma uwudonsa udonsela ukuwukhipha. Ukubona ukuthi nginokubuye ngiphoste kakhulu, mhlawumbe ngibuye ngiphoste 2 videos ngibe consistent, kwesinye isikhathi ngibuye ngingaphosti mhlawumbe luze liphele nosuku, kodwa nje kube sengazuthi nje i-momentum iyehla. So ngifuna ukukutshela ukuthini-ke njengoba ngikutshela lezi zinto. I-law of rhythm ikhona kuzona zonke izinto la emhlabeni nasempilweni yakho. Manje kunabantu abachema nokuthi kumele kuhlezi kuyilento abayifunayo bona, kungabi kona lokho okunye abangakufuni. Lokho ongakufuni kwenzeka for the reason yokuthi kuzale lokho okufunayo. Lokho okufunayo kwenzeka for the reason yokuthi kuphinde kuzaleke lokho ongakufuni. Buka nje isibonelo ngalesi sikhathi ubingelelo uChanges Akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma ikanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Khona umuntu oke aqala impilo yakhe ayiqondisa iqoqa enze izinto ngendlela eright, right according to yena. Bese ayibone futhi relapse futhi abuyela back to lokho kade ethu yakulungisa, aphinde abuye futhi abuyele emqeni, aphinde futhi abuyele back. Leyo nto into ekhona kuzona zonke izinto la empilweni, i-rhythm leyo. Ngeke izinto zize zihambe ziqonde zibe constant. Ungafuni ukuthi wena uhlezi kumnandi nje, ngeke uze kwenzeke lokho, ukuthi kuhlezi nje kumnandi nje, hlezi usweet nje, ngeke uze kwenzeke lokho. Embrace ukuthi kuzoba khona ukukhala, kube khona ukujabula, lokho ukwazi nje, umthetho loyo, yabo. Kodwa futhi ungathi mangabe kufika isikhathi sokukhala bese upressa the wrong buttons to the extent yokuthi mase kufika isikhathi sokujabula, nalokho ukujabula akusakwazi ukuthi ku-enjoyeke, akusakwazi ukuthi kube ne-value ngenxa yokuthi you pressed the wrong buttons during the time when your life wasn't in order, or when the time was the darkest time of your life. Don't press the wrong buttons. At the same time, if the time for joy and excitement in your life comes, don't press the wrong buttons for it as well. Don't overpromise. Don't do things like it will always be like this. Lento isho khona ukuthi makuyisikhathi sehlobo musu ukukhohlwa ukuthi kuza nobusika. Makuyisikhathi sobusika futhi musu ukukhohlwa ukuthi kuza nehlobo. Balansisa. Ngoba wena uma ngabe kukuthi ebusika kuyisikhathi sokuthi udle, uzodla uze udle nembewu, ukhohlwa ukuthi kuzomela ukuthi ubuye utshale, kuzoba inkinga lokho. Kuzoba inkinga lokho. Mawukuthi wena ngesikhathi sehlobo uzodabula amajezi ngoba nakho awusawadingi ngoba kuyashisa, ihlobo buyeza nje ubusika. Ayithi buyeza ubusika. So ungabi umuntu ochema nokugodwa, yazi ukuthi empilweni kune law of rhythm kuyona yonke into, and izinto they only die for them to be reborn, yabo. That is why kuthiwa God, generator, operator, destroyer. Why something is being destroyed? For it to be reborn kwi-version greater than leyo kuqala. Yabona uma ngabe ufeyila okuqala ugaina iwisdom. Yes. Uma ufeyile okwesibili ugain wisdom ukuthi ufeyilwe yini kulokho kwesibili. Uma ufeyile okwesithathu, that is how the consciousness evolves. That is how the consciousness evolves. Ungabi umuntu ochema nokukodwa la empilweni.
uthi nokuchema nokuwina ngoba nakhe kona ukufuna embrace ukuthi yes ukuhluleka kusho ukuthi it's a lesson, akusho ukuhluleka kusho ukuthi uyisahluleki, it's a lesson. Ukuma kwempilo yakho ibona ngathi mina akusho ukuthi iseyimile ijamile, it's a transformation. Kunomuntu okhohlwayo ukuthi ufike kanjani lapha khona, akhohlwe ukuthi ufike kanjani, and kumele kube khona izinto ezimthintayo, eziharsh, ezimbuyisela back to khona umuntu othola ukuthi uyazi waphunyeleliswa ukuthi uyakhuleka. Khuleka lo muntu leso sizini uyazi izinto ebezenza, kodwa mase se right usekhohliwe futhi izona. Kumele kwenzakaleni ukuze abuyele back to izinto ezambeka lapha khona. Kumele athole isibhaqo impilo yakhe ithi ukuthinteka khona ezobuyela back to ukuthinteka kwempilo yakho. Akusho ukuthi sekukuma kwayo uzoba vele kuzongena nje spam call nje out of nowhere. Hayi ukuthi impilo yakho mangabe ima sekukuthini, cha, ufana nokuthi uyabuza njengenyoka uze kuzaleke isikhumba esisha. I transformation le okwakho akusikona kokukondemn ukuthi why now the graph is going down. Yours is to transform yourself. Check ukuthi ikuphi la ungenza khona kangcono. Check it because the unexamined life is not worth living. Torchlighter empilweni yakho ukuthi ikuphi lapho ungahambanga khona kahle, ikuphi ongakwenza kangcono, yabo. Torchlighter lento ethiwa i self reflection. Isikhathi self reflection mabe graphics go down, izinto ziyohlezi zihamba. That is a law of rhythm. Ungachemi nokugodwa, yazi ukuthi ikhona i-loss. Ngivini imthandana nje ungacani kohlezi kuushukela nje, futhi mase sengiyona ushukela musu ukukhuluma amagama uzoyisola ngawo, futhi uma ngasewona ushukela, futhi musu ukwenza izinto ezenza inayo lento ukuthi ingqondo icabange ukuthi things are permanent. Things are permanent. Ayikho into epermanent la. Thola ukuthi mase kufika isikhathi sokuthi anisaboni kahle ngasolinye, usukhuluma amazwi, usucabanga ukuthi it will always be like this, and then you are saying a lot of things. Kanti it's just a matter of energy. Energy just moves. Energy is constantly moving. It's not static, it's not stagnant, it's constantly moving. So now if you think wena yazi khona umuntu okungazwani naye kodwa uthi uyabona futhi senazwana futhi, kube yilonto nje. Ubona khona umuntu ebenizwana naye uthi uyabona futhi anisazwani futhi, kube yilonto nje enjalo. So when don't take these things serious, don't take life too seriously. Njengoba ngihlezi ngisho life is not something to be fixed. It is life is, you have to live life, not to fix life. Consciousness, awareness, or passenger consciousness, which I'm aware this thing is happening, because you may be too judgmental of yourself, which why we are like this, why things are happening like this. And instead of it just bends as guza into that is very heavier, it just bends like this, about vumelisimo. But if it can be rigid, it can be broken. So zamukele lezo zinto, don't work against the tide because you want things to always be like this. God, if you have failed 500 times, you have 500 lessons to learn. That thing is just wasted. Ile mistake ungafundi khona lutho kuyona, that is a very wasted time la ungafundanga khona lutho, yabo. So lilonke nje embrace. I create darkness, I create light, I create peace, I create calamities. Me, God, who is doing all these things. Ukokubili kuyadingana. This is yin and yang, yabo. Polarities, opposites unite. This is the law. It's all about balance in this life. It's all about a matter of balance, because masifunda ama 7 hermetic principles, you see what there is all kuyona yonke into, vibrating high, vibrating low, yabo. There's this feminine, masculine, yabo. Rhythm, left, right, zonke izinto zihamba nje kanjalo. Akukho kumele ukuthi ucheme nakho. Makufika okunyazi ukuthi kuyaza nalokho okunye futhi, yabo. Khona abantu bafuna ukuqala ngokuthi bejabule. Yes, ukujabula kwakho kumele kube ukuthi precede ukuthi what effort have you put for you to gain that. So
Let me stop it there.